Loliwe, awungitshele uNtombi umgcine nini? Ah, usho loyo senginesikhathi ngamgcina. Kuyamangaza-ke lokho ngoba uNtombi phela ngimbonile la izolo emva kwendlu. Hayi man, eyi phela ziningi izinto ey'la ekhanda lami futhi sengimdala. Uke wafika. Uke wafika. Ubezoshaya imali esitokufela. Ezoshaya imali esitokufela. UNtombi phela uthe uma efika la ngathi mina ngizomkhombisa ukuthi wena ungaphi. Wanqaba. Futhi ubenyonyoba anti. Angani noma ngimuzwe kahle yini ethi angazi sisebenzele kanjani kanjani. Usudlala umaqondanisa-ke manje, usuyabaqondanisa. Mhlampe. Kodwa anti, konke yenzakalayo laphaya. Futhi khona ongifihlelayo. Amela-ke. Ya. Sengiyakutshela. Cela ungayithi vu. Ayibe phakathi kwami nawe. Kona sebenako ukubonana. Ngaphandle nje kokuthini bayafanelana. We-anti. Phela useshilo nomalume ukuthi hayi ngeke usekhathele lo phuma ngena wamantombazane. Usefuna umaqondana manje. Hhayi endlini kaManzimande. Isisebenzi samamzobe pho. Ngiyisa le nkinga anti. Hayibo. Ngazi bengenzani Nkosi yamaZulu. Velase. Phuma la ngasikothe. Sawubona sithando sami. Oh, kodwa sithando sami, kwaze kwamnandi ukuthi ngizwe izwi lakho. Bese sengiqala ukukhathazeka phela. Kodwa ngifuna ukwazi sithando sami ukuthi wena unjani. Unjani umfana wami? Ukhona uyakhahlela nje la, uyakhahlela uBruce Lee ngiyakutshela. Hey madoda. Hayi cha. Awumtshele umfana wami ukuthi engijahe kabi ukumbona. Umtshele ukuthi ubaba uyabuya maduze. Velase ngicela uphephe lapho. Mese uyabuya kusekhaya ngokushesha. Ngiyathembisa ukuthi ngizophepha. Kodwa nawe nje uziphathe kahle. Ngiyakukhumbula. Ngikuthanda. Bye bye sithando sami. Awu, phakathi wayo. Velase, Eh, yazi ade ngisocingweni lapha no noMzobe. eh. Uthi usendleleni eza la, mhlawumbe uma efika la kuzomele sibe sesiphuthuma khona le emalibeni akhona. Kulungile. Ngiyabonga ungazisa baba. Phakathi wayo ngizocela ngaphambi kokuthi efika sithi kuthola indawo ecashile sithi ukhuleka. Hayi impela kunjalo. Eh. Sizodinga uMvelase asehlisele amandla wonke namhlanje. Hayi impela. Yeah.